sanibonani ninjani namhlanje sifikile sizobanika i-drip ukuthi badripzele abantu bethu phase 2 namhlanje phase 2 emafliteni bazothola i-drips ukuthi abantwana ngesathayini mebadliwa ibhakani idla ibhakaniya bathi ncancanci nge-grips mina madala Molady, mosungibonile ungidlula mos. mabanike hlulekile kona ke Yeah, uba. Yeah. Line. Abakuze labayana abantwana. Semkhona nathi. Yeah. Matshela. Abantu abantwana hey ningazophushana la. Line. Ubani Take from there. Okay, ngizokuthathela. Imali abuhambi.